Okay, bafethu sengibuyile no part 2. Sengizombizela inamba ezirong ke manje lo mkhulu. Semfonela, ngifone relax angeke. Ngimfonela. Hello. Oh, Nyanda ephahla kehla lami. Hello. Yebo mkhulu. Yebo. Ngicela ungithathele into yokubhala ke la ngikubizele nazi inamba. Okay, awuthi. Ngizobamba nje kanje. Thatha into yokubhala ngikubizana. Usungasetolo vele. Awuza? Usungasetolo vele. Ya, ngiduze nesitolo. Oh, hayi kungcono ke ngoba vele useduze netolo. Awunikeze. Oh, sengayibeza. Awuza? Ngiyibeza. Ya, nginikeze zona. Oh, zithi 240921. 240921. Yeah, 9941. 9941. 0021. 0021. Awuyiqale phansi ziqala ngo-M angithi. Ziqala ngo-M Awuyiqale phansi uyibize. Okay, ithi M224 ne. Yeah. 92. Hayi ngithe 09. Awuthi. Okay, ithi M24 ne. Yeah. That is 09. Yebo. That's 219. Yeah. That's 941. Yebo. That's 0021. Yeah, izo lezo. Okay. Angithi ubuthe anginakhoza. Anguza? Angithi ubuthe angenze kube unakhuza no 1.5. Usende 1.5. Ngifaka u8000 lapho, ngifaka 8000 lapho ngizokusendela lezi ezinye cause bangenza lu cash send ka 500 cause ade ngingenawo. Leyaseke lezi Othi othi le 1000. ya yase Shoprite le. Okay. Ngibambela nje kancane. Ngibheke lezi ezinye la. Othi ngikunika iphini. Iphini ithi 2021. Okay. Iphini yalezo ithi 2021. Yeah. Okay, amagama lapha yabhalela kule slip. Anges? Amagama cause bafuna nemagama lo. Oh yeah. SB Gumede. Anguza? SB Gumede. SB Gumede. SB. Yebo, SB ama ilishares lawo. SB Gumede. Oh, Gumede. Yeah. Okay, uthi ligama ngibani? Anges? Ligama maliphelele ngibani? Usakhile. Oh, Sakhile. Yeah. Oh, Gumede. Yeah, Sakhile Gumede, yebo. Othi ngikubizele lezi ezinye ke. Nama number ya? Yeah, laba lezo zoyikhipha enakhuzaneni. Lezo uyikhipha ephephu noma eboxa. Liyabo lezi ezase Standard Bank. Okay. Othi ngikubizele. Zithi 96 3703. Sorry, 96 what? 963703. 37. 03 yebo. Yakata ngul. Uthi 9637. 03. Hello? Yebo 963703. Oh, 03. Bese ithi 566. 566. 9 ekugcineni. Hello?
besithi 9 ekugcineni awungibalele ukuthi zingaki lezo namba. Okay, 1896. Yeah. Hello? Yebo ngikhona mkhulu. Yeah, 1896. Yebo. Ne? Yeah. Hello? Ngikhona mkhulu ngikulalele ngibizele inamba wena ngizokutshela. Okay, 96. Yeah. 37. 03. Yeah. 03. Yebo. 5669. Yeah, ngifaka u500 lapho. Okay. Iphini yakhona ithi Ithi 2211. 2211. Yeah. Ngikhipha ku Standard Bank. Yeah, uyikhiphe phephu leyo. Hamba nje uyikhiphe phephu straight noma eboxer. Noma ungayikhiphe Standard Bank iyaphuma nakhona. Okay. Yeah, sacela ubuyeleke kumina mkhulu. Awunankinga ngizobuya kuwe. All right. Yeah, ngifendela ama details yakho manje. No, that ngizokusendela ke khehla la makunankinga ngiyabonga. Okay, angike. Thank you. I want to check. Okay. Ziyakhala ke manje ikhala ebhanjeni ofika ebhampe obhampe Shoprite ebhampe nalapha eSpa ngabe oyikhipha eSpa noma kuyithe okay bafethu ngiyabuya no part 3 cela nihlale nilinde nihambe no subscribe ku YouTube channel wami ni like and share yeah bafethu ngicela ningifollow nale nenye account yami njalo okay ngiyabonga bafethu uyazi part 3 esefike wabhamba lapha danko.